Lift up your voice. Lift up your voice. And sing Hosanna. Ukuthola kuhlangane nabazalwane. Praise the Lord. South Africa, lift up your voice. Lift up your voice. Sing Hosanna. Sing Hosanna. Seliana liatulasia. Similidas me eledo. Maliana kulase me enela sonema. La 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 la. De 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 la la la. For the last time, South Africa, lift up your voice. Lift up your voice. Hallelujah. And sing Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phasi. uNkulunkulu anibusise. Nceku zonke zikaNkulunkulu bonke onyawo nhlaba khona. Odokotela, obishopi, singeke mhlambe sibabalule ngamagama, kodwa kuyisibusiso ukubabona behloniphekile phambi kwethu. Omama bonke ebusuku, ulusha lonke olukhona namhlanje ebusuku, egameni likaJesu kule nkonzo. Ungabi formal kakhulu. Mdedele uNkulunkulu ngisho kuleso sihlalo hleli kuso. Kungabi waste kuthiwa abantu abahlale endlini, uthi noma usuphumile bese uba formal kanje. Ngathi ungamdedela ukuthi mawusuka la, siphuma kusasa sibuyele emakhaya, engathi besingabuyela nomyalezo ohlukileyo. Ayibongwe imvana. Ncwadi yamakhosi, sahluko sesine. Jesu sindisi wami ohla bele banga asikho esifana noJesu esi Jesus. Ncwadi yamakhosi esibili. Asikho. Sahluko sesine. Celo setholile makasifundele verse from number 38. Ncwadi yamakhosi esibili, sahluko sesine. Uverse 38. Isihloko sithi ukufa kwasekhanzini. Ufa kwasekhanzini. Uverse 38. UElisha wabuyela eGilgali. Ngicela nimnike umphopho, awusondele emphopheni okhalayo. Awufunde la. Funda. UElisha wabuyela eGilgali. Kwakukhona indlala kulelozwe. Amadodana abaprofeti Amadodana abaprofeti ayehlezi phambi kwakhe. Wathi encekwini yakhe, "Bheka ikhanzi likhulu." Beka ikhanzi. Likhulu. Elikhulu. Hey, ikhanzi. Praise the Lord. Funda, mntana sekhaya, khona lento engifuna siphuthume kuyona ngisuke la. Uphekele amadodana abaprofeti ukudla. Ngamanye amagama, wena phuma uyobheka, mawulubona lithathe leli khanzi, ngoba kukhona into engifuna yenzeke. Laba bantu bonke balambile, ngifuna ungiphekelele bona ukudla ukuba badle, and then Verse 39. Kwaphuma omunye. Uyabona ngomthetho ukuthi wayengekho ekuselecteni, ungazuthi wadeclare nje ukuthi phakathi kwenu akusukuma umuntu oyedwa, ningasukumi nonke, ngicela kusukuma oyedwa phakathi kwenu. Lo ozosukuma phakathi kwenu uyena ozohamba ayolanda ukudla, ngoba ngeke sikulande sonke, kodwa ukudla singadla sonke, kodwa ukupheka singepheke sonke. Sondela masinyane. Waya endle ukukha imfino.